Siyabalala singabakho. Ma comrade. Ngibingelele kuwo zonke inhlanga zo MK, Women's League, Youth League, Student Movement, and ngibingelele kunina ma comrade. Size lana ukuzo nibikela ukuthi ijudge lifikile. Let's spend only 5 minutes, even less than that. One line. The case is the judgment is dismissed with cause. Makabaneka Zuma ngizontshela ukuthi naze nane enhlanhla. You guys are so lucky. An old man chose to live comfort. An old man has everything. He has reached the peak of being a president in this country. Everyone is striving to reach that peak. This man has reached the peak, but he doesn't care about all those nice things. He wants you guys need to all a freedom, your economy, your mhlaba. Umtomdala ube upresident ubone wonke amazwe waya ko New York everywhere ayikho into angayithestanga uwehle down wathi angifuni ukuthi umphefumulo wami uhambe izingane zami zingakakhululeki ufikile wazonivulela inhlangano yenu umkhonto wesizwe eyokukhulula nina abantu bamnyama ngomhlaba wenu nange economy ningalilahli leli thuba ngiyanicela ngeke liphinde libe khona elinye lokuqala lokugcina akekho kuba bonke abakuyenisi onke wacabanga ukuthi iwrong lento ukuthi kube nendoda enama shareholder 100 kube nendoda enama shareholder 100 abanye oNedbank obani okuyibona playon abelungu bayibambe la izwe lenu ngomkala elenu lelizwe umnotho wenu lenu uZuma ufuna ukukhulula nina kubadayisi bomhlaba wenu Tumani ngezinamba bantu base South Africa niyonikeza umkhonto wesizwe u210 mama ngabula uregistile ukuvota ungabulinge uphume wedwa uthi uyovota uphume nabantu abawu5 endini yonke uthi 10 uphume na 10 uhambe uyovota uphelile ngeANC ba rhetoric. The balance of forces are tilting to your side. The material conditions are agreeing with you. They are agreeing with the poor, the destitute. They are agreeing with you. This is your time. There's no other time. If Nunisela Homa EPWP, I was Kasha. Ukonabanye gold babizwa ngoma 6,000 manje. Let what in chair. Bakale last year, or 2023, ukuvoma 6,000. All along for the past 4 years, Beluti State. Now, Umhlaka 29 May, Sebo 6,000, but Kasha 2,500, 500,000 kids. Bebe will be all along. Kimchelikaniso, internship is Kashani, 1 year or 2. As phoning and is Kasha for 1 year or 2. If you not a permanent job. Only MK can be honest to you. Only MK is not for crooks. Ama crooks and niggas from 7 was Kashan. After that, from 29, they are done with you. They are all after your crosses. But you must all along. Free political education for 9 years. Then I'm full even Susa because of the real economy. The real economy. Libonile ngecoffee. Bayakwazi ukuhamba MF, bayotshela ko 500 billion. Bawuntshontshe but abakwazi ukutshela ku 500 billion for a free education. Ama priorities abachekile ne. Achekile la emapokotweni. Awekho kunini if government ngempela honest kubantu ama priorities ekufuneka abe kunini befuneka batsheleka labo 500,000 ukunikeza abafundi free education befuneka batshele ku 500,000 ukunikeza abantu abaningi
imali yepension ayo 350 or 3,500 umuntu emuntu. Bazomnunisela ngazo zonke izinto. Bazomnunisela ngazo zonke izinto. Bafikile manje bagijima egroundini. Benzo door to door. Ngiyanitshela mhla ka 29 May ngeke bangiphinde ngibabone futhi. Ningakhohliseki. Ngeke kuze kube khona omunye umuntu ozonithanda njengomsholozi. Akekho omunye. Akekho. Lo uChris Hani wethu wesibili. Akekho omunye ozofika. Lapho khona ethi anginendaba noburich nenkande enkulu imoto eziningi ezinkakayo anginendaba but ngifuna abantu bakithi babe rich. Ngiyanicela ningamphoqi. La ukhona ukutshele nombali ukuthi sihamba nabantu